Sanibonani bafowethu. Usiphushi lo obingelelayo. Into ehlala ifocus bafowethu, ngithi angizonithulela nje ukuthi nginikhumbuze ukuthi album yami, EP yami ikhona bafowethu, isashisa bhe. Isatholakala kuzo zonke indawo, so ningaphuthelwa. Sengiyileke kule ndoda bathi King Nuba. Ngathi akakangiphe nami Isiwsho ngoba hayi kuyacaca ukuthi hayi Nkosi yami hayi kuyasho. Kodwa ke i-EP nje ngisebenze ngaso Isiwsho sama hit song lesi. Ngiyacela bakwethu niphuthume nawe uzothi uma ufika uzwe ukuthi hayi ama hit wodwa. Hamba ngama hit wodwa. uKing Nuba nje ngithi angibonge bafowethu ngokuthi unginikezile Isiwsho. Ngiyabonga kakhulu Nkosi yasezweni. Abantu abahambe bafowethu ngiyacela ukuthi bahambe bayodownloada, bayolalela ku YouTube. Ngisazoyifaka nakwamanye ama-link engingakayifaki kuona, nisazokwazi ukuthi nizithole nizidownloada. Kodwa nje kwamanje bengicela bafowethu ukuthi nihambe phela niyolalela ku YouTube. Ama-link akhona ku Facebook, ungifollow page lami SP Media into ehlala ifocus. Na WhatsApp ngikhona, ku TikTok isipush into ehlala ifocus. Kuzo zonke bafowethu indawo ngiyatholakala ngikhona. Ngiyacela nje ukuthi nihambe niyo supporta, niyozibumnandi bengoma, nizo ushuno namandla. Ushuno ongaqhelekanga, ongajwayelekile kodwa futhi omnandi ngoba ke uma ungakawuzwa bafowethu senkingeni ngempela. Nasi Isiwsho sama hit song ngisiphethe. uKing Nuba unginikezile ngemali eshisa phe, imali ethanda ukuthi xaxa, hayi imadlana nje. Siyabiza bafowethu, affordwa noma ubani. Kodwa ke asiboke ngoba sengize ngasithola. Ngiyathemba ukuthi sizosebenza futhi ngoba ngiyabona ukuthi hayi khona indlela zami ziyakhanya mfowethu, ziyakhanya. Ngiyasebenzeka futhi kusekufish phambili kude emva manje ngendlela engibona ngayo. Kodwa ke engicela ukuthi nani izitholeleni bafowethu, nasi Isiwsho sama hit song isona lesi. Asibizi nje kakhulu, uyakhulumisana noKing Nuba akuthi xaxa into encane yabo. So nje bafowethu amandla zishe SP Media into ehlala ifocus.